Genesis ngiqale ngawo Genesis chapter 1 verse 27. Bazalwane ayikho into ebuhlungu njengokulahlekelwa yinto ungaboni ukuthi ilahlekile. Kodwa uzobona ukuthi ilahlekile ngoba sewuyidinga. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlekelwa yinto ungaboni ukuthi ilahlekele kodwa ubona ukuthi ilahlekele ngoba sewuyidinga. Namhlanje umonakalo awusekho kakhulu ngaphandle. Kodwa umonakalo usewungaphakathi endini yokukhonza uNkulunkulu. Namhlanje siyakhonza siyashumayela. Siyakhonza siyahlabele kodwa khona into elahlekile. And lento ayiqali ukulahleka namhlanje. Yake yalahleka ensimini kuAdamu. Wahlala endaweni right. Kodwa into kaThixo isilahlekile. Ungafika uJehova. Adamu, where are you? Ngoba yako khona ensimini. Kodwa kunenda lahlekile. Kunenda lahlekile busuku. Kunenda kumele ikuyiswe namhlanje busuku. Andibonge igama leNkosi. Wayengekho ngaphandle kwensima ashiwe kuyo. Wayekuyo insima. Kodwa khona into ayinikhona kodwa. Ngoba khona into elahlekile. Ayikho into enibhani njengokuhlabelela. Kanti khona into elahlekile. Yikho into ebuhlungu njengokushumayela. Kanti khona into elahlekile. Ubabona ngani abalahlekelwe into kaThixo? Bayangena abantu enkonzweni abakwazi ukubagcina babakhipha ngoba khona into elahlekile. Khona into elahlekile. Abulahleka into kaThixo baba. Ungena abantu bethi bengangena bese uNkosi enkonzweni amtshela into abasangaphakathi avela phuma hamba umuntu ngoba khona kunamanyala enzeke endlini thina abanye siyawa-understanda kodwa umuntu obuya ngaphandle uma uzomtshela amanyala omuntu olapha uthenzeni. Ngibona amanxeba esandleni. Ngibona amanxeba. Uyelo Jesu. Ngibona amanxeba esandleni. Obancane engavele edumbe. Thina xabasha. Kunamshaye Jesus. Hallelujah. Ngicela lo ngapha uvula Genesis chapter 1 verse 27. Bese uvula Genesis chapter 2 verse 7. Funda Genesis songobo sendisiwa. Genesis chapter 1 verse 27. Yeah. Awuqala 26 ma. 26. uNkulunkulu wathi hamba nami nceke yami. Ngalokho masprings. Yini masprings? Jesus. Yeah, masprings. Yeah. uNkulunkulu wathi yes. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. Lapho chapter 1 bazalwane. uNkulunkulu ezulwini unomhlangano. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. Ubeka sisi. Basifuze. Basifuze. Yeah. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Okay, funda verse 7. Angithi ngapha uNkulunkulu uthi masenze umuntu ngomfanekiso maqede asibuse. Ngamanye amazwi umedalo wanikezwe ilungelo lokubusa yonke into ekhona emhlabeni. Hallelujah. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Yeah. Wamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Yes. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. 16 ke ngiyeke. Zothongo isikhathi. Lapho lomuntu. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu. Yeah. Wathi
ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho. Lapha iqala khona. Yabona lapha ke lapha kufika kudala khona inkinga eziningi ke la. Kuneyinkinga eziningi umuntu mase yalo. Ngoba nje inkinga yokuqala ukuyalo. Mawuyaliwe sengathi ungekho umyalo. Engathi umuntu engavela phile engayaliwe ukuze ngiyeqe umyalo. Kodwa once umuntu wayalwa wakumyalo. Jesus. Baba, singahlala lapha kusekuseni khihli. Kodwa kwathiwa angaphumi umuntu. Khona nje into eyiphuma. Ungazi engathi ungaphuma nje. Engathi ungaphuma nje. Awazi uyaphikina. Uyalo bekile. Hallelujah. Ayajona wathi no. Akabuzi. Lapha kudalwa umuntu la. Unikeza ilungelo. Ngapha umuntu uyabunjwa. Ngapha insini. Umyalo ukuphi? Nansi into ebuhlungu. Chapter 1. Bazalwane. Ulezinto sandelwe uhlobo lwamakholwa olufele uchapter 1. Athi amaGalatiya ngokuba inyama. Chapter 2 lo wabunjwa inyama. Ukhanda ukuphambaneyo nomoya. Amanye amazwi lokho kubunjiwe. Ukhanda ukuphambaneyo nokudaliwe. Uyasithi usinenkinga bazalwane. Sifele uchapter 1 waphila chapter 2. And uma sekufu chapter 1 ndabazipha abantu ababina ndaba ngisho nokugqoka. Angithilithi iBhayibheli uma nafuswa kanye noKristu nakano kwaphezulu. Wathi uma sekufu chapter 1 abana ndaba nalutho. Noma ngoba nje ugoba mbijana nankinga. Funa shumela singazi sithini. Engathi ungashumela ubheke emva. Ngoba mama uphenduka uthi lapha ya. Uthi lapha ya. Masinyane. Masinya Sofia. Sofika lapha ya. Ndabasithi umonakalo omngaka endlini kaNkulunkulu yingoba sifele uchapter 1. Namhlanje uma kuneyinkonzo khona abantu abangayi-attend inkonzo kodwa bathi bayakholwa kanti bafele uchapter 1. Kunabantu nabezithi abathi bona bayezulwini ngeenyawo kodwa siyakhonza la abekho la. Yingoba bafele uchapter 1. Angithi uma sekufe uchapter 1 awubusabusa kodwa wena uyabuswa. Uma sekufe uchapter 1 lithi iBhayibheli izibonakaliso ziyoni. Kodwa uma sekufe uchapter 1 thina silandela zona. Bavuswe ngapha ngafile awangaphi angapha amanzi singaphi ngalizo. Ngoba sekulande uchapter 1. Kodwa mawuphila uchapter 1 asihambi ngebonakaliso sihamba ngezwi. Awuyipha amanzi kodwa ngihlala phansi. Phansi wona lawa. Uzokaphuza. Ngavula mama ngiyabonga awu. Uyangivumela rakhabosi lande ngokuyenza. Oh yes. Oh yes. Oh rikash. Kawo. Ndabasithi ngicele amanzi. Kodwa kulethwe isigubhu esinamanzi. Lesi sigubhu ukuze sikwazi ukuhlala nathi la enkonzweni. Yingoba sinamanzi. Kodwa lesigubhu kwaphela amanzi. Uzosithola emgonqeni. Sasigodwa zimoto, sikhahlwa ngabafana. Wenzenjani? Into phakathi ayisekho. Abazalwane masekufe chapter 1 sifumaneka nomaphi noma nini. Wenzenjani? Uchapter 1 akasekho.
Chapter 1 baney'mpahla zesonto. Mengekho esontweni awukwazi ngisho umbheka engathi wabini ninjani sisi ninjani. Uyinkinga chapter 2. Chapter 2 uyakwazi ukumembathisa kahle uzukhale. Uzukhale kanti chapter 1 akasekho. Bangaka abantu ongabakhulumisa ukhona. Bangaka abantu uthi angimzondi uthi nje angimphiwe uzophiwa umuntu ubani wena. Ungathi ngisho isagila siyimali. Cathi uphiwa umuntu nje mahla. Mahala thatha neva ukubona. Ngizobuza ebusuku usaphila yini chapter 1 wakho? Indlela okhuluma ngayiyasho. Indlela ohamba ngayiyasho.